Ameni, thokozane makhosi amakhulu, thokozane ingane sehlobo, thokozane ingane zakwethu. Namhlanje ngithi ake ngizokhuluma la ngasihloko esibalulekile nje nento engithanda ukuthi sithi ukuyididiyela ngoba ngiyabona abantu abaningi bedideka noma beba nalokho nje ku-criticize-ana ngamanye amazwi ngelinye ilanga ngakho. Hhayi ukuthi ngelinye ilanga cishe phela. Ngilana-ke ngisekuthenini kodwa ngizokhuluma la ngezinto ezisuke ziyimbala eminyama. Abantu abaningi kunalento ewumkhuba omubi engiyaye ngiyibuke. Just because wena uphiwe ekuthenini uma ngabe uwelapha noma uhlamba abantu, uhlambulula abantu, awukwazi ukuthi uqale ususe isinyama, ulahle isilwane noma wenze ini ngenkukhu emnyama nanganani. Leyo nto ave iyinkinga kwabanye abantu, uvane abantu bese i-criticize ngoba wazi ukuthi into emnyama kusuke kuyinto esokwenza into embi. Yebo, ukwenza into embi ngoba iyakwazi ukuthatha ngawo ulahle isilwane kwabanye abantu, iy'phiwo ngey'phiwo ayifani. Kuhlukane kokunye bese-ke uzuthola ukuthi umuntu uzothi uma ngabe eseprofethile watshela kuthiwe naye ungayithi into emnyama. Uthola ukuthi uya kumuntu-ke ongakwazi-ke ungayisebenzisi, uthola ukuthi usebenza ngey'ndlela. Kanti-ke okunye-ke engiyaye ngubheke nento engiyifuna futhi ukuthi siyinakisise la ungathi omunye umuntu umbona egqoke ijazi elimnyama bese uthi wena kuwena cha, lo muntu mhlasimbe uyinto ethize, umbeka amagama, umbeka amabala. Iy'thunywa zabantu ayifani nabantu benjalo abafani, ikakhulukazi nje zokubeka nje nguze ngikucacise. Mina nje ngokwazi kwami, just like njengami, mina njengomuntu oney'thunywa zasemanzini imvamisa, angiwusebenzisi umbala omnyama for ijazi, angiligqoki ijazi elimnyama ngisho kuthiwa ungaliprofitha kuze kube kawu-10 umntandazo ngavane ngikubone kufanele ukuthi uyahlala ngoba kusho ukuthi awukakwazi ukuyirida zonke iy'thunywa zami nomsuka wemvelo yamandla ami engisuke ngaphiwe. Cha, ey'thunyweni isikhathi esiningi ngizosho mina angeke ngisho ukuthi mhlasimbe omunye umuntu, kodwa-ke mina ezami iy'thunywa zamanzi azivumi nje umbala omnyama nangey'pati nangengubo awugqoki nje umbala omnyama, kakhulukazi angingathi angigqoki umbala omnyama ngoba amabhayi nawo amnyama. Into eyijazi nje ayifuneki kumina into eyijazi izoba mnyama unless uma ngisuke ngikusebenzisela okusuke kuwokunye. Lokho ngikukhuluma ngoba baningi abantu abasuke bephikisana ngale hloko. Uthola ukuthi omunye umuntu uyabona omunye umuntu egqoke ijazi elimnyama bese mbona ngathi khona into embi ayenzayo noma engasiyo. Cha, into yakhe, into yakubo asuke iphiwe. Abafana abantu, yebo bakhona nabanye abasuke bekusebenzisela okubi, kodwa don't judge a book by its cover. Noma ungabuki nje omunye umuntu bese uvane uyamahlulela ngaleyo ndlela ngoba awuwazi, akawuhambi umhlaba. Ziningi izinto ezifundwayo emhlabeni ezisuke zisisekelo. Thothi lowo muntu ombukela phansi osuke egqoke ijazi lemnyama noma wathi esuke emnyama, kusuke uyena muntu ngempela ongakusiza. Usubahambile wazi wabaqeda, kuyophoqa ngelinye ilanga ukuthi hhayi, yabona-ke manje ingathi yena muntu lo engophephela kuwe. Uthi uyafika nangempela afika athi nje 1 2 kube ngathi ukugula kwakubeka uyena, kanti cha. Uwena umuntu osuke wa-criticize indlela asuke yiyo. Ukuphiwayo kwabantu akufani. Angeke ngize ngande kakhulu, kodwa nje bengithi angidlulise lo myalezo. Ngane zakwethu, don't forget to subscribe. Ngibonge nalabo abakwazi ukubuka ivideo up until to the end. Ngiyabonga. Don't forget to subscribe. Watch the video to the end. Amen. Thokoza. Ndawo.